simenze njalo kuthiwa ikhaya elihle ikhaya elivakashelwayo mele ngavakashelwa asasombona ozobelethwa uwena engathi siyavila lapha abazalwane nathi ake sigcwalisele siphume everelem nje hayi begcwele nakhona and sizofakazela ukuthi lapha ya abantu ngendlela bebaningi ngayo nalafa abagcwale kanje ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele nalabo abakhonza nathi online ngegama elihle lika Jesu Kristu waseNazaretha. Igama lami engaliphiwe ekhaya ubaba uThula Mkhanyawo. Owenzela umusa naye uNkulunkulu wangibusisa ngonkosikazi and unkosikazi uNkulunkulu emuhle wangipha umsizi wangipha umngani wangipha my motivator uyikho konke lokhu baba ahlale kusho ngoma mahlaba nami ngiya experience lapha ekhaya. Amazing. Ngibonga ithuba ukuthi nami nginikwe ithuba yimina ozobephethe uhlelo. Ngithanda nje ukubonga uNkulunkulu ngendlela anisebenzisa ngayo mama kunentshumayelo wakwayishumayela ukuthi thina we are fighting from victory ngoba uJesu wasinqobela and mangabe sinqobela nje thina okwethu sekuwukuthi nje we show up sisikhumbuze sithi ukuthi hey wena you belong beneath our feet. Inkonzo wakwayishumayela mama yomfana omncane ibhola lalizodlala ebusuku igame yesoccer me umfana wabona uphatha ubuthongo kwathi wakhululeka kusho abazali khululeka ndodana igame uzoyibona kanti abazali bazoyirecord igame yadlala igame ebusuku yaphela mevuka umfana ekuseni yazi igame angiyibonanga kuthi hayi igame ikhona igame njobe ikhona nje hamba obuka lapha ku-TV bavele badlala uplay lapha mebeshaya uplay umfana yabona hawu nayi igame ngempela ikhona and mayidlala igame yaphela yadlala 90 minutes njengoba idlalile izolo so nathi ngaleyo ntshumayelo umoya ingcwele wayiqonda ukuthi uJesu wasenzela umsebenzi opheleleyo sonke thina wa just praying pressing uplay and yonke into it is done ngegama elihle kaJesu Kristu waseNazaretha. Ngicela singene kwinkonzo yezimemezelo. Inkonzo yezimemezelo it's a name uyindlela yokukhonza sikhonza njalo ngo7 eVerelem okuyikhaya lethu uNkulunkulu asibusise ngalo ngo7 ekseni we kuqala iintercession bese kube worship bese kuba yizwi then la eThekwini siqala ngo12:30 ngegama elihle lika Jesu Kristu. Sine inkonzo esiba khona njalo ngama Tuesdays which is our prayer eqala ngo5:30 la eThekwini. This Tuesday sizongena kwi-day fasting eqala Tuesday iphele ngoThursday kepha sizohlangana Tuesday kuphela ngoWednesday asihlangane so sesihlangane ngolesina ngithi iqale iphasika. Izixoliso zivuleleke ukubikwa between Monday and Saturday 6 p.m. ila kuvalwa khona if u report after 6 isixoliso sakho ngesakwazi kwamkeleka. Kuyacelwa ukuthi asebengamalungu ebandla baqinisekise ukuthi bagcwalisile ama forms abo bese bezoletha isithombe lesingangese ID ukugcwalisisa noma ucomplete iform yabo bese ukuthi kubazalwana asebegcwalisile ama membership forms abangakasifaki isithombe siyacela ukuthi bayilethe ithombe to complete the whole process ye membership yabo. Ayibonke bazalwane.
inkonzo yephasika iyaqala Thursday mhla ka17 Everelem ekhaya lethu. Siyacelwa ke bazalwane ukuthi siqhubeke siyikhulekele uNkulunkulu enza umsebenzi wakhe ngegama elihle likaJesu Kristu. Ngomhla ka10 May kuzoba nenkonzo ye-ladies high tea. Niyalazi ke igalelo lamama Hatton Hills Everelem. Ama dates emvuselele Everelem umhla ka3 kuya kumhla ka15 June. Jesus saves revival. That is the motto. Kuyoba nama open airs. Kungena imizi ngemizi ku distribute ama flyers ukuthi sesifikile Everelem. Ngoba kumele bazi ukuthi sekufikile. uJesu usefikile kuleya ndawo ehamba ngathi ngoba akakwazi ukuzenza ukuyizela yena. So nje fanele siziprepare bazalwane, ngiyaqala ngiyojima spiritual ngegama elihle likaJesu Kristu. Abaxolisile ilabo balandelayo: umndeni wakaKhanyile, umndeni wakaMakhathini, Mr and Mrs Biyela, usister Spesihle Ndebele okamedia, no sister Nontuthuzelo Mthiyane oyiworshiper. Ziphela lapho ke izimemezelo zami. Sihlabela mgama. Sesiyenkonzweni yomnikelo. Sisaya enkonzweni yomnikelo, ngizocela ubaba nje abasiza ngomnikelo ngezitsha basondele ngaphambili. While sisangena enkonzweni yomnikelo bazalwane, ngithi angikhumbuze ukuthi laba esenza nabo ama pledge aleya ndawo lapha eceleni eVerelem umama ekhulume ngayo asiwabuyiseni. Ngomunye wabo oyibuyisayo namhlanje ngiyambela phezulu ngoba ngiyiphethe impahla kaNkulunkulu ngegama elihle kaJesu Kristu. Ngoba nakho lokho esikusuke sinakho sikuthole kuyena. Nami ungenzela umusa wanginika yikho sengibuyisa ukuzandisa. Iprocedure ihamba kanjalo nje bazalwane. Izitsha eziphakamayo ilasifaka khona ama free will offering, ama pledges, ama tithes and free will offering. Siyabonga. Lezi eziphakamayo ilasa inqumela khona ukuthi indlela yokubonga ugcobo noma uNkulunkulu asibusisa ngayo sibuyisela kubazali besigcwalisa ngegama elihle likaJesu Kristu. So ngizocela iworship team isondele ngaphambili, sasondela nje. Cela sibambe imbewu yethu. Ngoba kuhle ukukhulekela imbewu yakho qala, asikwazi ukuthi sivele silethe imbewu singakhulumanga phezukwayo ukuze yenze lento esithuma yona ngegama elihle likaJesu Kristu. Cela sivala amehlo. Baba igama likaJesu Kristu waseNazaretha, umdali wezulu nomhlaba, siyabonga ithuba osinika lona ukuthi inkosi sizobuyisa obukade usinike kona ukuze ugcwalise edwala lamadwala. Baba siyabonga ukuthi ngalemnikelo esilethayo when you will increase in our territories and boundaries. Baba nalapho sishayewe khona physical inkosi namandla, there will be restoration ngegama elihle likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba siyabonga ukuthi konke kwenzekile egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Somanda sidlulisa ukubonga kuwe.
Baba siyabonga egameni likaJesu sibonga okuhle osenzela khona uNkulunkulu wethu ongcwele usuku nosuku. Heavenly Father, na umnikelo uNkulunkulu wethu namandla abantwana bakho besanikelile gcwalisa ngokufisa kwabo inhlizweni zabo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngincomile nje aveni bahle bazalwane. Muke wama la uvela ube excited kakhulu. Njengamanje bazalwane sesingena kwi-item elandelayo lapho sicela khona umama ukunene azosibusisa ngomucu. Ngiyathanda ukuthi ngihloniphe umoya engcwele phakathi kwethu. Amen bazalwane. Ngibingelele kakhulu abazali bethu baba noma egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelele leadership yebandla nomama bakwabo, obaba bonke, omama bonke, iyouth yonke kanjalo no super church egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Hallelujah. Naze nabahle bangcwele. Amen. Ama ladies awathi nje. Athi nje ama ladies. Amen. Asithi nje bazalwane. Hallelujah. Woza xolani. Amen. Hallelujah bazalwane. Namhlanje ngithi siyakhumbula usuku olukhulu. Amen bathandekayo. Usuku olukhulu inkosi senzele kahle namhlanje. Amen bazalwane. Usuku lokuzalwa kama wethu bathandekayo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Siphume Verulam bazalwane. Yo wow. I-excellence eVerulam bathandekayo. Bazalwane base Verulam basikhombise ama flames. Amen. Kodwa nina ngoba ni Durban ngiyanazi. IDurban. Hallelujah. Nishayela izandla eThekwini. Anishayela izandla eThekwini. Hallelujah. Phela nina ulwandle nilibuka kanje. Yabona nje. Ngeke nje ningenza into ecokeme bazalwane. Siqale on a very high note. We are going to finish high bazalwane. Amen. So bazalwane ngicela ukuthatha nje ivesi elapha 1 Thessalonians chapter 5 verse 12 and 13. Othi, we urge you brethren to recognize those who labor among you and are over you in the Lord and admonish you, and to esteem them very highly in love for their works' sake. Ngicela ukuma lapho. Amen bazalwane. So sizokwenza leyo nkonzo bazalwane. We are going to esteem uma wethu very highly. Amen bazalwane. Beno baba angikwazi ukubahlukanisa. Usuku lama kodwa kuze kube noma kumele kube khona ubaba. Amen bathandekayo. So we are going to esteem them very highly. Egameni lenkosi yethu Jesu siqale high. We are going to finish ngezinga eliphezulu kakhulu. Amen. Ama levels. Amen bazalwane. Bekukuhle Verulam bathandekayo ngendlela ebusiseke kakhulu. So sizonikela bathandekayo. Sizonikela. Amen bazalwane. Sizonikela. Si appreciate abazali bethu. Si appreciate uNkulunkulu ngabo ukuthi ngalolu suku uJehova wasikhethela kahle, wasikhethela uma wethu egameni lenkosi yethu Jesu. So bazalwane ngokukhulu kuyithoba bazosilida bazalwane ubabcelo bekhona. If we can just stand sizocula happy birthday for uma. Ngicela uMamsoni asondela ngisambona ubabcela ngicela usondele Mamsoni neteam yakho nizosocula happy birthday bazalwane. Mabeqeda so bese sinikela ngezigaba zethu. Ngicela omama nezintombi beze ngengoma yabo bafike bashiye obhaskidi babili lo ongapha nongapha. Amen bazalwane. Mabeqeda omama nezintombi bazobe sebeza obaba nezinsizwa. Hallelujah. Umama
umama phela ngengana ngithi khona super church so ke umama uyabamba nodwinkidwinki wakhe mekhona eceleni size nabantwana bethu bazalwane sizonikela emva kwalokho sobe sesibuyisela ku MC Nkosi yomo sinibusise amen. Bonke abalenkosi. 1 2 3 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear mama. Happy birthday to you. Ukhulile mama. Ukhulile mama. Ukhulile mama. Ukhulile mama. Hip hip. Hip hip. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Asidede lo mama. Silethe intombi. Bese silethe obaba nezinsizwe egcineni. Chini ni na na na. Oh. Hey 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 yeah yeah. Kholwa ngisehlane. Selokhu kwafika ivangeli. Sena na na. Oh. Yini lengene kimi. Thola ngisehlane. Selokhu kwafika ivangeli. Sengiyanqoba zonke yini atholwa ngisehlane selokhu kwafika ivangeli sengiyanqoba zonke yini lengene kimi athola selokhu kwafika ivangeli selokhu sengiyanqoba zonke yini lenga atholwa ngisehlane selokhu kwafika uJesu sengiyanqoba zonke bapha abantu abasha luphu lusha lalapha ekhaya abese abantu abasha abese awu thi na abantu abasha insizwa neintombi What that is? Atholwa ngisehlane selokhu kwafika ivangeli sengiyanqoba zonke bapho baba nezinsizwa bapha sibakhapha insizwa
abapho baba eCKC. Oh! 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 Ay, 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 ay. Hallelujah, hallelujah. Yini lengena kimi yini lengena kimi yini. Sesiyanqoba sokisi. Yini lenga. Athalwa. Selokhu kufika ivangeli. Sengiyanqoba so. Awushaya inkosi izandla. Hallelujah. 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 Isikesi angiyiboni kahle makhona. Father, we're so grateful today. This is a special day, Nkosi, where a vessel of honor was born, and she was born to us and your servant. You created and fashioned a helper, wonderful Jesus, that befits the ministry, the calling, the anointing, the grace that you bestowed upon the apostle. So our hearts are full of gratitude because this is a special day. We honor the heavens. We honor the Holy Ghost who participated in creating and fashioning this vessel that we see today, who has impacted the world with the gospel of Jesus. Not afraid, not ashamed of Jesus, bold when it comes to Jesus. So we want to thank you and bless you for her life in Jesus' mighty name. Let's lift our hands to the Master, Yesu Nkosi, and thank him. Wonderful Jesus. Kuze kube phakade umukhulu ukhulu wena kuze kube phakade umukhulu Samas umukhulu wena umukhulu wena umukhulu wena sekube umukhulu wena Jesu sekube umukhulu wena umukhulu wena sekube umukhulu wena umukhulu
sekube phakathi obukhulu wena obukhulu sekube phakathi sekube inzulu yemfihlakalo inzulu yesimanga salisumhlaba salisisi phaka Jesu umukhulu wena umukhulu sekube wawukhona ekaleni abungekabibikho umukhulu sekube phakathi sekube ake sikhuleke sonke siyabonga Heavenly Father egameni likaJesu Kristu umNazaretha engcwele inhliziyo yethu isho njalo nasemini ithi bayede kuwe bayede sithandwa somphefumulo wethu umkhulu wena kuze kube phakade bakhona uNkulunkulu abakhonzwa ngabantu kodwa sibonga ukhonza uNkulunkulu ophilayo umdala kunezinsuku bekhona emaphakadeni khona nanamhlanje uzoba khona kuze kube phakade nzulu yemfihlakalo nzulu yesimanga ezalisa umhlaba nesibhakabhaka wena wabona uluntu lonke luwele sonweni wasiwa imfesane engumangaliso wathabathela kuwe lonke ihlazo lethu siyabonga sisho njalo ntambama sithi bayede wena wanqoba ukufa wanqoba ithuna baba wethu namandla wonke ukufakwa kungeke kube namandla okubamba ngoba ungumdali wakho konke siyabonga Heavenly Father inhliziyo yethu iyathoba nasemini ithi bekhona abakhonzwayo kodwa akekho lingana nawe baba wethu namandla usathana akakwazi ukuba uOmega kanti akazange abu Alpha uma kuthi ukhona olingana nawe akavelo wakhuluma ngezwi kungekho lutho kwavela baba wethu namandla wonke uma kuthiwa khona ongaqhathaniswa nawe akavele owanikela ngokuphila kwakhe ukuze uyakuthabathe baba wethu namandla wonke sisho njalo sithi umkhulu wena kuze kube phakade Thixo wethu ingcwele sesikhona ukuzoza ukukhuluma kwakho sikuzwile ekseni sakubona udanyaza imibane phakathi kwethu baba wethu ingcwele siyabonga ukuthi nakule ntaba Jehova ukhona ngathi indawo njengoThixo simelana nalonke uhlobo lwemimoya olungazama ukumelana nezwi lakho lalela sathane indawo yakhe phansi kweenyawo zethu ngawunalungelo kawunamandla unqotshiwe ngegama lika Jesu siyabonga Heavenly Father we welcome you kule ndawo we welcome your presence Father God siyabonga ukuthi nguwe umshumayeli baba wethu namandla wonke siyancipha thina khula wena welihle igama elinamandla igama lenkosi yethu Jesu Kristu haleluya haleluya ake shayile uJesu izandla bazalwane haleluya besingashaya kanjalo uma sishayela umama Hlaba ngoba sishayela inkosi yamakhosi umbusi wababusi uThixo nguna phakade shaya izandla zakho idwala
lensindiso yethu umlilo oxothulayo unginguye enginguye. Oh hallelujah, shaya izandla zakho ulithemba lasendulo eselavela obala. Oh hallelujah, he's a star of astronomy, the rock of geology, the lion and the lamb of zoology, the healer of all diseases and the harmonizer of all discords. Wonke amadola ayagoba egameni lika Jesu. Besingamshayela izandla sishaya amakhwela. Bekhona onkulunkulu abakhonzwa ngabantu, kodwa akekho njengaye. Ayihluthulelo zokufa nelabafileyo sisesandleni sakhe. Shaya izandla zakho ukwazi ukukikiza. Wow, hallelujah. Inqobile iNgonyama yomndeni kaJuda, inqobile. Wow, hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Jesus. Oh, hallelujah. Jesus. Hallelujah. Akekho ngale kwakhe. Sikhonza last number. Ake simshayele izandla. Oh, hallelujah. Uyaphila uThixo wethu. Uyaphila kuze kube phakade. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane ngokuzithoba. Singathi gozololo phansi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngokuzithoba okukhulu bazalwane asibingelele umnikazi wenkonzo umoya engcwele izulu lonke likhona phakathi kwethu ngaye. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. Bese kuthi ngokuthobeka ngiyathanda ukubingelela abazalwane, my darling husband. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ushengele usukuza umbunju nondaba ubiyela inkasa. Abantu bebhizi bebiyela imizi. Amen. Hallelujah. Ngiyamthanda kakhulu umyeni wami bazalwane, uyisibusiso enhlizweni yami ngendlela emangalisayo. Amen. Njengoba kade esho ekseni uvese ngisazumekile bazalwane wangiculela ingoma ngikhompozele yona. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu. I love you my husband. Amen. Kakhulu kakhulu kakhulu. Amen. Hallelujah. Into engiyithanda ngomyeni wami bazalwane, into ayiyo akayifake, uyiyo ngempela. Amen. So I'm a blessed woman bazalwane to have such a husband. Amen. Noma ethetha akabhavumuli, uthetha uyabona egayide izwi. Amen. Umethe nje mkami, akufanele sibe late. Useqedile bazalwane. Amen. Unjalo nje. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. Kade ngisho ekseni ngithi nje mina nami kukhona izinto okuye kube sengathi ukwazile ukuzi-achieve empilweni, kanti kungenxa kapartner uNkulunkulu akunikeze yena. Amen. Hallelujah. So I appreciate umyeni wami bazalwane ngendlela emangalisayo. Wangithanda, abantu bemangala ukuthi ufunani entombazaneni. Yebandla elincanyane lalikhonzela eklasini, kodwa uNkulunkulu wamholela kimi and wayimela lento, and ngiyabonga ukuthi ungiprotectile from everyone. Uma ngisho njalo nje ngithi from everyone. Amen. Hallelujah. So
I really appreciate umyeni okwangempela ngisho Thabisa noNgcoba yazi ukuthi nje uma kuthe uvesa nje hey umkami loyo amen so nje siyabonga kakhulu siyathanda abazalwane ukubingelela kakhulu obaba be-leadership kanye nomama be-leadership bobaba be-leadership amen siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabo ukuthi babe yisibusiso kakhulu empilweni yethu nobaba amen sibingelele kakhulu bazalwane obaba omama abantu abasha nabantwana abancane children's church sibingelele kakhulu nama workers of the church amen siyabonga kakhulu bantwana bethu ngokuba yisibusiso empilweni yethu amen alikho ibandla esingafisa ukulikhonza elidlula nina amen so nje uNkulunkulu asibusisele nina uthando lwenu luyayimangalisa inhliziyo yethu siyabonga ngendlela emangalisayo konke enisenzela kona kusifikisela inyembezi nokuthobeka phambi kukaNkulunkulu uThixo nje akanenze kahle anibusise abusise yonke into ebiza igama lenu abusise ukuphuma nokungena kwenu singabibi khona esodwa isikhali esilolelwe nina esiyokwazi ukuphumelela nolimi olunivukelayo luthotshiswe konke nikuthinta ngezandla kuphumelele iminyango empilweni yenu izivulekele njengeminyango yasebhank uNkulunkulu athi fulfill your heart desires in Jesus name amen hallelujah amen we really appreciate konke enisenzela kona uNkulunkulu anibusise hallelujah angiyazi ke bazalwane ingane eshunyayela izalwa amen siyabonga kakhulu undodana uNhlanhla ngiyahleka esasho ukuthi wasibona singena kwelinye igaraji ngoba sasikade simbone waye elida lapho esasikhona ebandleni hayi sinodede mase sibuya sakhuluma ngaye ukuthi nje yo uNkulunkulu umbusisile lo mntwana ngengoma uyayibona leyo nto ukuthi uhalele leyo gift amen sathi uma sibabona ngiyakhumbula nabazalwana ababehamba nabo kulelo garage basijabulela basibingelela hayi uNhlanhla wavese nje wazihambela wangasinaka amen angikholwanga uma esefika sonje kusho ukuthi kwakuplaniwe emaphakadeni siyabonga kakhulu my son amen hallelujah sibonge nondodana wethu esiphathele uhlelo siyabonga ngendlela emangalisayo amen hallelujah izulu ke bazalwane lona elizosibongela nivese ningifikisela usizi amen ngizocela nje bazalwane ukudlulisa izwi elilapha enhlizweni yami simzwela uThixo ekhuluma ngendlela emangalisayo enkonzweni yasekuseni amen okuyizinto okungadingi nokuthi sizibabaze kodwa siyozi applya kuze sibone ama results alento uNkulunkulu afuna ukuyenza empilweni yethu nayenzayo empilweni yethu hallelujah ngicela uzongifundela abazalwane mhlambe kuze izwakale kahle angifundele kuLuke chapter 5 from verse 1 to 5
kwathi isixuku simbunganyela ukuba sizwe izwi likaNkuluNkulu, wayemi ngaselwandle lwaseGenesaretha. Wabona imikhumbi emibili imi ngaselwandle eBhadobi, babephumile kuyo behlanza amanethe. Esengene komunye wemikhumbi ongokaSimoni, wamcela ukuba asuke kancane emhlabathini, wahlala phansi wabafundisa abantu abasemkhunjini. Uthe esegcinile ukukhuluma, wathi kuSimoni, qhubekela ekujuleni, nehlise amanetha enu nihambe, libambe. uSimon waphendula wathi, Nkosi, sishikilile ubusuku bonke, asibambanga lutho, kepha ngezwi lakho ngiyakwehlisa amanethe. Isicelo sifundele nelilandelayo. Sebekwenzile lokho, babamba izinhlanzi eziningi kakhulu, aze aqabuka amanetha abo. Isicelo sibongele baba. Baba, siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Izwi lakho leli uzokhuluma ngalo, baba osonamandla, osukhulumile kuyenzeka ngoba wena ukhulumi bese kungaveli lutho. Siyabonga ke baba, khonzi wakho uzomgcoba, akhulume lokhu babona amandla okuvela kuwe, akhulume ngamandla nangesibindi. Sizothambisa inhliziyo, senze kanjalo ukuba konke okuzokhulunywa kuhlale enhliziyweni ezivundileyo ukuze silizwe bese siyalenza lisebenzele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga, amen. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, muhlu Jesu ngendlela emangalisayo. Laba bazalwane esifunda khona uJesu wayenenkinga kanti noPeter babe nenkinga. Amen. Sezwana bazalwane. Ngithi la sifunde khona uJesu wayenenkinga kanti noPeter babe nenkinga. Amen. Inkinga kaJesu ayenayo bazalwane isixuku esasimbunganyele. Amen. Kanti oPeter bona inkinga ababenayo ukungabambi lutho. Yezwakala bazalwane. uJesu ubunganyelwe isixuku sasi too much. Amen. oPeter bona ababambanga lutho. So ke lento bazalwane iyenza ukuthi badingane, ngoba sometimes uyayucabanga ukuthi unesidingo kanti unaso ngoba uNkulunkulu unesidingo. Hey my God. Ngithi uyayucabanga ukuthi unesidingo kanti unaso ngenxa yokuthi uNkulunkulu naye unesidingo. Amen. Angithi siyakhumbula ukuthi uHana wayenenkinga bazalwane yokungabi nomntwana. Kanti noNkulunkulu unenkinga, udinga umprofeti. Yezwakala bazalwane. So ke nala uJesu wayenenkinga yokuthi isixuku sasi too much. Amen. Kanti oPeter bona inkinga yabo ukungabambi lutho. Hey my God. So ke lithi izwi likaNkulunkulu uJesu exakwe lesi sixuku bazalwane ngoba siningi simbunganyele. Wase ebona imikhumbi emibili engenalutho, yena exakwe isixuku kodwa kunemkhumbi emibili engenalutho. Hallelujah. So ke sekuyabonakala ukuthi lento yayiplaniwe emazulwini. Kuyezwakala bazalwane ukuthi oPeter bangabambi lutho, uJesu yena abe nenkinga yesixuku esimbunganyele. So ke uma ebona lemikhumbi, lapho abanikazi bemkhumbi basenkingeni bazalwane, babhiza uJesu yababona bawasha amanetha.
okuyi sign of giving up. Kuyezwakala bazalwane. So kanti kwenzeka lokhu for a purpose. Kuze uJesu akwazi ukuthola umkhumbi. Kuyezwakala bazalwane. Azosebenza ekuwo kuze ivoice yakhe ikwazi ukufinyelela kulesi siquko. Hallelujah. uJesu bazalwane wase ekhuluma noPeter. Amen. Ukuthi ufuna ukusebenzisa ini umkhumbi wakhe. Wam-instructor uJesu ukuthi awukuthi ukususa ngasesihlabathini. Abachazayo ke bazalwane bathi uma usolwandle ama waves olwandle enza ukuthi ivoice ibe amplified, ikwazi ukufinyelela ebantwini abaningi. Glory to Jesus. uJesu wangena bazalwane emkhunjini wenza inkonzo yokushumayela ebantwini ababefuna izwi. Kuyezwakala bazalwane. Uthe uma eseqedile ukusebenzisa umkhumbi obo ungo kaPeter, wasekhuluma noPeter wathi awusondele ejuleni, launch into the deep. Kuyezwakala bazalwane. Emva kwalokho wasethi bese niphosa amanetha ngoba isidingo sakhe uJesu sesifezekile. Kuyezwakala bazalwane. Ubedinga vese umkhumbi ongenalutho kuze ezokwazi ukuhlala kuwo enze umsebenzi. Uma sewenzile umsebenzi useyabaholela ngoba wena pay God's bills, God will pay yours. Uyathi umyeni wami njalo uThixo uthi yenza lokho kulula, yena enze lokho ongakwazi ukwenza. Gcwalisa inkambi ngamanzi, yena bese angithi kulula ukugcwalisa into vese ohlala uyenza, kodwa ukwazi ukushintsha iwayini, amanzi abe iwayini. Kuyezwakala bazalwane. uJesu uthi jikelezani indonga, yena bese eyasdiliza. Uthi Mose khomba ngenduku, yena bese evula ulwandle. Uthi susanitshe, bese yena evusa uLazaro. Kuyezwakala bazalwane. Njalo thina senza okulula lokho esikwazi ukwenza, esingazi ukuthi uma sikwenza kuzovulela lokho esingakwazi ukwenza. My God. Kunezinto okungekho so science. Kuyezwakala bazalwane, ongazenza kodwa esikwazi ukwenziwa uThixo kuphela. Kodwa uyakwazi ukukubeka kwilevel yokuthi wenze izinto ezingenakwenzeka ngokwabantu. Wena okwakho permission and participation. Kuyezwakala bazalwane. Njalo uNkulunkulu umezosebenza ngawe noma ezosebenza nawe udinga izinto ezimbili, your permission and your participation. Glory to Jesus. So ke nala ileyo nto eyayidingeka bazalwane koPeter. Glory to Jesus. So ke uNkulunkulu Nkosi yami ongawadla amandla endoda usethi ke lalela ke ndoda sokuyisikhathi sokuthi ngikubhadale. Kuyezwakala bazalwane. Ngoba uma kuthiwa khona umuntu ongazwani nesikweletu ukuthi sisale ngakuye uThixo,
Glory to Jesus. Wethembekile. UNkulunkulu wezwi lakhe. Bonke abantu mababe ngabanamanga kodwa yena ahlale ngoqinisileyo. UThixo akawadla amandla endoda. Glory to Jesus. Abantu bangabona uThixo esekubhadala obani endlala itafula phambi kwakho phambi kwezitha zakho kanti ekusithekeni. You've played your role. Yezwakala bazalwane. Abantu bayakhohlwa kodwa uNkulunkulu akakhohlwa. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngoba siyaphuthuma bazalwane. Lithi izwi likaNkulunkulu Nkosi yami uJesu wathi launch into the deep. Yezwakala. Bese niphosa ini amanetha. Uma ethi launch into the deep. Uthi uNkulunkulu ake niphume kwi-comfort zone. Yezwakala bazalwane. Ngoba isikhathi esiningi siba ne-false satisfaction. Sicabanga ukuthi la simi khona yila okufanele sime khona. Kanti sibanjwa umoya we-comfort zone. We need to launch into the deep. Kuyezwakala bazalwane. Yini comfort zone? I-comfort zone bazalwane i-false satisfaction. Kuyezwakala. Ucabanga ukuthi sengila ngidingeka ngikhona kanti ubanjwe ispirit se-comfort zone. I-comfort zone i-fear of failure. Kuyezwakala bazalwane. Ngake ngasho ngelinye ilanga ngathi i-comfort zone bazalwane ifana neselesele. Bathi uma ulifaka emanzini iselesele uma amanzi eqala ukufudumala liyali adapter kule situation. Kuyezwakala. Aliboni ukuthi ukufa kuyeza kuyanyelela. Amen. Kuzoze kufike la amanzi esebila khona lingasakwazi ukugxuma ngenxa yokuthi libe kwi-comfort zone. Kuyezwakala bazalwane. Uma umuntu uthola ukuthi mhlambe ubulawe uayisi iqhwa abachazayo bathi isikhathi esiningi umbona enobuso obuthule ubuso obuhle obukhombisayo ukuthi lo muntu akazange astrugglishe ngenkathi efa. Kuyezwakala bazalwane. Kusho ukuthi uye wa-adapter kule situation yokubanda. Amen. Wasemukela isimo kanti akazi ukuthi njengoba ese-adapte kulesi simo slowly ungena ekufeni. Kuyezwakala bazalwane. That's why uthola ukuthi uba nale peace ngoba kancane ufikela eyi-accepta lento ingasekho into ebuhlungu. Bathi abachazayo umuntu oyiye watholakala ukuthi mhlambe umbozwe u-ice ubuhlungu uqala ukubuzwa ngalesi sikhathi senizomembesa ngoblanket. Kuyezwakala bazalwane. Noma nimnikeza ikhofi elishisayo uthola ukuthi igazi liyathuka yila eqala ukuzwa khona ubuhlungu. Kodwa ngenkathi lokho ehlezi la uya kancane adapter slowly but surely uya ekufeni engezwa. So ke comfort zone injalo. Amen. So ke uJesu basusa kwi comfort zone. Kuyezwakala bazalwane uthi launch.
into the deep. Hallelujah. Bese nephosa kuphi amanetha ekujuleni. Amen. Ezinye izinto ngifisa ukuzeka kuze sifinyelele la ngifuna sifinyelele khona. Amen. So ke kungenzeka ukuthi nawe uhlezi kwi-comfort zone, unefiye yokwenza into ongayijwayele, usu comfortable kule oyijwayele noma ayikunikeza ama-results noma ikunikeza ama-results angashintshi afanayo year after year. Yezwakala bazalwane, kodwa ngenxa yokuthi ukwi-comfort zone uyaqhubeka uhlale ngoba usaba ukuthatha i-risk. Yezwakala bazalwane, baningi abantu ongabe bakude ukuba besabanga ukuthatha i-risk. Do know ukuthi ukusaba ukuthatha i-risk usuriskile already. Amen. Ngoba kuyahlaleka kwi-comfort zone bazalwane, uhlale noma ama-results ungawaboni. Uthomunye, a comfort zone is a beautiful place, but nothing ever grows there. Ulokhu nje yaze yayinhle le ndawo, yaze yayinhle for years and years, ubabaza ubuhle bento kodwa ayikunikeza ama-results. Ayikho into emila khona. Kuyezwakala bazalwane, 10 years after impilo yakho isabanjwe umoya we-stagnation ngoba saba ukuthatha i-risk ukuthi what if. Kuyezwakala bazalwane, kanti ekugcineni uzoba nento ethi ukube. Bonke abantu babona bephumelele empilweni abantu ababengama-risk takers, baqala ijeni abangakaze bayiqale. Kuyezwakala bazalwane, and indlange ngokutshela abantu besifazane ukuthi abantu besifazane abantu abanesibindi, kodwa when it comes ezintweni ezizo improve impilo yabo bayasaba ukuthatha ama-risk. Uyabonga ngithatha i-risk uma ngishada noBaba Mahlaba ngingamazi, ngihlangane naye sengithi 23 years. Kuyezwakala bazalwane, kodwa ngayithatha i-risk yokuzinikela kuye ngaze ngayoshintsha ngisho isibongo sami kwi-ID ngoba umuntu wesifazane uyi-risk taker. Ngangiyokwazi kanjani ukuthi what a wonderful husband ukuba ngizange ngiyithathe i-risk ngiye ngahlala la kwi-comfort zone. Kuyezwakala bazalwane, kuyezwakala bazalwane. Amen. So a comfort zone is a beautiful place, but nothing ever grows there. Kuyohlale kukuhle kodwa ayikho into eyomila lapho. Amen. Ngithe kuwe to know ukuthi ukusaba ukuthatha i-risk already usuyithathile i-risk ngokusaba ukuthatha i-risk. Amen. Kukhona la lo engikhuluma naye noma labo engikhuluma nabo ongabe ukude ukube leya opportunity akazange abanjwe ispirit of fear yadlula. Yezwakala bazalwane, ngoba kukhona izinto ezithi uma sezikudlulile noma usukhala inyembezi asakwazi ukubuya. Yezwakala. Uma usaba ukuthatha i-risk, do know ukuthi vese umuntu othathe i-risk uma le business lakhe lingaphumelelanga angaba yihlaya kwabanye abantu ukuthi wayethi wenzani. Ahlekwe na wena. Kuyezwakala, wena osaba ukuthatha i-risk ngoba vese umuhlezi phansi
uyawa yini uma uhlezi phansi kodwa umuntu ohlezi phansi umuntu onjani omile owenza something. Glory to Jesus. So ke kukhona izinto abazalwane umoya oyingcwele akhulume athi nginawe. Uthi Nkosi ngizokwenza kodwa emva kwalokho emva kokuphakama uyohlala phansi. That's why isimo owawukuso 2013 usekuso namhlanje ngenxa yokuthi usaba ukuthatha i-risk. Banjwe umoya we-comfort zone. uPeter bazalwane umephendula uJesu uthi we've been toiling the whole night. Akasho ukuthi sidobe ubusuku bonke kodwa uthi sishikile ubusuku bonke. Kusho bazalwane abantu abangama-professionals uma beza ekudobeni bayazazi uhlobo lwenhlanzi, bayazazi ezitholakala emini, bayazazi ezitholakala ebusuku, bayazazi ezitholakala ekuseni, bangama-professionals entweni yokudoba. Ngoba vese ukuwasha amanethi bekuyisign yokuthi sizame yonke into. Ulwazi sinalo sil-exhaustile. Sikhiphele licebo naleli cebo naleli cebo kodwa awazange wonke asebenze. Yezwakala bazalwane. Uthi sishikile ubusuku bonke. Ngisho inkalankala le asibambanga. Kodwa into engiyithandayo uthi but at your word. Yezwakala bazalwane. Kodwa ngoba unjani usukhulumile mlomo ungathethi manga. Yezwakala. Sizoyenza lento noma singayi understand kodwa njoba sekusho omdala kunezinsuku. Glory to Jesus. Sizoyenza lento inqondo ayi understand ngoba lo msebenzi siwenza daily. Kodwa this time sikuzame konke lonke ulwazi esilwaziyo sishikilile. Asibambanga lutho but ngoba usukhulumile. Uthe umoya oyingcwele ngomyeni wami bazalwane wathi izwi likaNkulunkulu wathi lithwele is a carrier yalento uNkulunkulu asuke eyisho. Konke bazalwane sikubonayo kwavela ngezwi. Ngaphandle kwezwi akuvelanga lutho. Glory to Jesus. Ungabuza inkanyezi ukuthi navela kanjani bazothi savela ngezwi. Ubuza inhlanzi navela kanjani savela ngezwi. Ubuza izihlahla nezitshalo navela kanjani savela ngezwi. Ayikho into ebuhlungu bazalwane ukuthi uma sifunda izwi likaNkulunkulu uSathane uyakuyeka ulifunde kodwa akhiphe ukuphila kwezwi la kuwe ukuthi ulikholwe ukuthi njengoba likhuluma liyadala. Ngikhuluma kubantu abaright. Ngithi ngikhuluma kubantu abaright. uNkulunkulu bazalwane uligarantile izwi lakhe. Wathi anakubuyela kuye lingawenzanga umsebenzi. Glory to Jesus. Walithumela esibhakabhakeni labuya nenkanyiso ezingenakubalwa. uNkulunkulu uzazi ngamagama wesidebela ngisho imigwaqo ashayisana.
kunenhlanzi nezilwane eziphansi kolwandle babhizi balokhu besidiscover. Kuyezwakala bazalwane, into uNkulunkulu akhuluma once kwavela for years and years benza ama discoveries. Amen. Yingakho wathi uma ekhuluma no Mary no Martha ethi susanitshe ba-arguisha bathi sezizine usenuka ngoba abazi ukuthi bakhuluma nomdala kunezinsuku. uJesu akudingekanga ngisho angene phakathi engcwabeni, wathuma izwi lakhe ngoba lisho njalo kumahubo, wathuma izwi lakhe wabaphilisa. Izwi lakhe lingudala. Niyangizwa bazalwane? Izwi lakhe lingumafohla, wakhuluma engaphandle kwengcwaba. Kuyezwakala bazalwane, wayezomkhipha noma ingabe itshe lalingasuswanga, kodwa uJesu uthi susanitshe ngoba libekwe yinina. Play your role. Kuyezwakala bazalwane, uNkulunkulu mezosebenza akazusebenza yedwa, uzosebenza nawe. Wena wenza ongangawe, yena enza ongangaye. Susitshe. Vese libeko wena. Glory to Jesus. Sidla ngokusho ukuthi uma ugcwalisa ama-forms kunendawo egcwaliswa uwe, bese kuba nendawo ethi for office use only. Kuyezwakala bazalwane, once wagcwalisa lapho selonakele leli form yenza ongangawe. Kuyezwakala bazalwane, uyiye kuNkulunkulu enze okungangaye. Wakhuluma kanye uJesu, Lazarus come forth. Kwabaleka impethu, kwabaleka insuku, kwabaleka iphunga. Kuyezwakala bazalwane, izwi langena ngamandla, lenza ukuthi ukufa kumdedele impethu zimdedele, waphuma. Kuyezwakala bazalwane, aboshiweyo edudula amandla ezwi. Hallelujah. Church, uma sifuna impumelelo, let's go back to the word. Niyangizwa bazalwane, ngaphandle kwezwi forget. And uSathana kanankinga uyasiyeka size enkonzweni, asiyeke silifunde izwi kodwa bese ekhipha lento kithi yokulikholelwa ukuthi izwi liyaphila, linamandla. Kuyezwakala bazalwane, liyadala. Glory to Jesus. I don't care ukuthi inkinga yakho isiqede iminyaka engakanani, kodwa uyalazi izwi. Glory to Jesus. Ukulokhu balisa ukhala akuzukusiza ngalutho. Kwahlula imbuzi ngoKhisimusi. Kuyezwakala lithini izwi ngoba izimo zihlonipha ini izwi. Lithi izwi likaNkulunkulu. uPeter wathi at your word. Kuyazwakala bazalwane, thina ngokwethu bese silahlile ithemba, kodwa njengoba uThixo elokhu eyigovuza into yefaith bazalwane, ubuyisela ukumethemba uNkulunkulu ezwini lakhe njengoba eshilo. Kuyezwakala ungamhleka uPeter ukuthi uthi shikile ubusuku bonke, nawe uNkulunkulu umekhuluma uba nama arguments. Kuyezwakala bazalwane ukuthi uzile ngaphambili waphakamisa izandla, kodwa emva kokuza ngaphambili uphakamisa izandla, wenzeni?
ngaphandle kwezwi bazalwane asikhohlwe sesiyasontela ngeke siwabona amandla lento singazange sithi put into practice. Glory to Jesus. Ubekwe izandla urelease ukuthi hamba uNkulunkulu uyisolvile inkinga yakho uma ufika ekhaya uyayimba uqale phansi ukhuluma ngayo esikhundleni sokuthi ubonga uThixo ukuthi baba ngiyabonga ukuthi inkinga ukuthi ngibonani ngamehlo asihambi ngokubona sihamba ngokukholwa ume ngiyezwakala bazalwane noma ungazumila ihluzu zimiliswa ukuthi umezwini awunyakazi baba ngiyabonga ukuthi kwenzekile ngegama lika Jesu iPython spirit isivomitile izinto zami ngegama lika Jesu haleluya ukhulume ukusho kwezwi likaNkulunkulu baba ngiyabonga ukuthi sengifikile eRehoboth ama-Phillies will never claim back izinto zami oh hallelujah at last you've made a room for me I will prosper in this land uthi uyabheka isituation ayishintshanga nakusasa usho njalo baba ngiyabonga ngeRehoboth glory to Jesus usathana thibuka isimo siyafana uthi baba ngiyabonga ukuthi ngifikile eRehoboth singabantu bezwi niyangizwa bazalwane sizalwe ngani ngezwi sizophila ngani ngezwi uma ubona usathana esetatazela kakhulu iyazi ukuthi ingoba lento yakho isiyasondela ufuna ucommit abortion you are a liar devil ngizoma ekushweni kukaThixo uma umoya wombusi engivukela ngeke ngiyishiye indawo yami bahlekayo bayeke kuseyigema labo ukuthi bahleke kodwa yena yime ekushweni kukaThixo babizwi lakho lingephuthe izethembiso zakho zinguyebo zinguamen usifunge wena ezwini lakho ngoba engekho omkhulu kunawe zingawe inkanyezi kodwa zingewe izethembiso glory to Jesus uma ukwazi ukuletha ingane emhlabeni the more ama-labor pains esekushaya kakhulu isayini ukuthi umntwana usefikile no pain no gain niyangizwa bazalwane yima kungamili itshani glory to Jesus la ume khona angithi Chinese bamboo uke wakhuluma umyeni wami ngayo kulezi insuku ukuthi uyayitshala up to 4 to 5 years kungamili lutho kodwa abantu balokhu bekubona uyichelela abahlekayo bahleke bathi hayi usegula ngempela yini le alokho evuka eyichelela kuyezwakala bazalwane noma ungakayiboni ngamehlo kodwa uyayibona ngamehlo enhliziyo yezwakala bazalwane ukholwa ngethemba kungekho themba emehlweni alikho ithemba kodwa ekushweni kukaNkulunkulu ubambelele kulelo themba ushilo akawaqamba amanga izethembiso zakhe zinguyebo zinguamen usifunge yena ezwini lakhe ngoba engekho omkhulu kunaye angamfunga
zingawi inkanyezi kodwa singewe izethembiso. Oh hallelujah. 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 What omunye you can struggle for 20 years. Kuyazwakala bazalwane. Kanti kunosuku la uyonyathela khona. Kukhokheleke yonke leminyaka ewu20 strugglisha. Iproblem yethu bazalwane uphosithawule ezwini. Simenza uThixo umqambi manga. Kanti ngalesikhathi simenza umqambi manga simbeka kwicategory kaSathane. Niyangizwa bazalwane. UNkulunkulu uqinisile ezwini lakhe. Noma kufika ikhathi zokukhala, khala uya phambili. Kuyezwakala bazalwane. Zifika izikhathi zokuba discouraged. Ukhale uya phambili. Uthi wethembekile. Wethembekile. Wethembekile somandla. Wethembekile. Ukuba yethe igama lakho. Ungwele Bahleko Thomas. Bahleko Thomas. Uyazi uyabadinga. Ngoba vese uyabadinga. Amazo celebrate kanye nawe. Uma uThixo esendlala itafula phambi kwakho naphambi kwezitha zakho. Don't hate them. Uyabadinga. Niyangizwa bazalwane. Lalela. Uma ufunda, uma ubhala iphepha, soke kungekho obhala kunye nawe okuhlebelayo. Yezwakala bazalwane, osizana nawe kodwa uma usuzo graduate. Hallelujah. Celebrate nawe. Babe bayothenga imswenko kwesinye isikhathi edlule yakho. Kanti akekho bekusupporta ubudlula wedwa. Glory to Jesus. Don't worry. Vese ubadinga ngosuku lwegraduation. Labor ward niyangizwa bazalwane usuke uwedwa kungathi uyafa athi udoctor noma usister athi push uthi kodwa uyangicabangela uyayazi into engidlula kuyo elokhethe push the baby is coming push the baby is on the way. Niyangizwa bazalwane ulunguze ngale kwethuna for both of them. Usingcono Thabisa nginomlando. That's why after uThabisa wathi umyeni wami no more. Yezwakala bazalwane kodwa kwayimina engithi awukodwa usezoba yedwa nje. Yezwakala bazalwane ngoba sengikhohlwe inhlungu yento engidlule kuyo. Oh hallelujah. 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 Uma usuyibambe ngesandla lento kade uyilindile for 9 months. Glory to Jesus. Uzokhohlwa usuku. Oh Jesus. Hallelujah. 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 Akekho osuke nawe lapha wodi. Ngiyezwakala bazalwane kodwa umisizwelwe bashintshana ngayo. Ingane yakho kudu kodwa bebengekho. Namanje
ungazondi umuntu. Ngiyezwakala bazalwane. Ukhona umbelethisi. Umoya oyingcwele. Glory to Jesus. Muzwe. Ethi don't give up. Don't give up. Sekuyalunga. Ngiyezwakala bazalwane ngoba kukhona abantu abaneshwa lokuthi bathi sebe kwi-verge of their breakthrough. Ba give up. Kanti lama pains owezwayo akuwona wokufa. Kodwa tshela wena ukuthi your season has come. Niyangizwa abazalwane. CKC kuma labor pains esidlule kuwo. Sihlekiswa mathutha nenhlwana. Glory to Jesus. Kusamaqalela. Niyangizwa abazalwane. Iverelem samaqalela. Great things are coming. Hallelujah. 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 Jesus. Shikile ubusuku bonke. Asibambanga lutho but at your word. Asime bazalwane ezweni. Ume efika ama storms efuna ukukususa. Uthi ngimile. Angiyindawo. Badlula abantu beyofuna usizo olisheshayo. Wena ume. Uthi umoya wombusi. Ume ngivukela ngeke ngayishiya indawo yami. Ngoba uThixo ayikho indawo ayofika kuyo nezinto zami ngaphandle kasezweni. Ima ibamboo, Chinese bamboo tree, 4 years lokho chelela qhamuke lutho ukuthi ngonyaka mhlambe ka5 uyayibona. Niyangizwa abazalwane. Laba bamangalayo abanye bamangala ngoba sebeyibona. Wena awusamangali ngoba kade wayibona. Yezwakala bazalwane. Kade wayibona ngamehlo efaith. And abachazayo bathi uma isimila iChinese bamboos bathi imila ongathi ikhula emehlweni akho uyibhekile. Ithi sho iye phezulu. Yima. Niyangizwa abazalwane. Ngithi yima. Glory to Jesus. Ukukhulelwa kwenja akufani nokwe-elephant. Niyangizwa abazalwane. Ngoba inja izala umdlwane ozophila isikhashana kodwa i-elephant phela iminyaka ngeminyaka. Izinto ezigenuine ziyalindwa abazalwane. Hallelujah. Uzilinda umezwini. Istop esimakuso yizwi. Glory to Jesus. Uyakhuluma ama-millions. Uyakhuluma ama-billions. Ithi inqondo kade ukukhuluma. Ushilo. Izwi lakhe lingephuthe. Glory to Jesus. Sizothandaza. Nkosi yami. Kuyimvuselelo kuyezwakala abazalwane. Ngoba the way uThixo asidrilla ngayo ngefaith kuyakhombisa ukuthi izinkulu izinto uThixo asimisele zona. Yezwakala abazalwane. So ke okwethu ukuthi sime kuphi? Simezwini. Oh hallelujah. Hallelujah. uPeter bazalwane bathi asiyenzi lento ngoba si-understanda ngoba sikwenzile konke kwehluleke konke kodwa sesikwenza ngenxa yezwi. Yezwakala bazalwane. Aphosa amanetha kwenye indawo baphosa inetha. Amen.
kanti uJesu uthe phosani ini amanetha bawaphosa kwabakanye bazalwane inhlanzi zagcwala kwaze kwabonakala ukuthi amanetha enze njani ayaqhuma noma ayagashuka yezwakala bazalwane obabone ekseni uma sebabona ntambama uyamangala ngoba uThixo akafani nabantu uyezwakala bazalwane ngithi uThixo akafani nani nabantu angithi verse lenhlanzi zadalwa yizwi lakhe so ke uma benza njengoba kusho izwi ziyeza kuyezwakala bazalwane ngoba zilandela ukusho kwani kwezwi kwenzeka imiracle into engena kwenzeka ngokwabantu only God can do yezwakala kwasuka from one extreme to the other kade kungekho lutho the whole night ababambanga lutho kodwa manje sekugashuka ini amanetha one extreme to the other kwenzeka rapid results ngiyacheka ngingedwa ibeka umoya ongcwele ukuthi rapid results kusho ukuthini kusho ukuthi translating long term goals into quick results into umuntu ebengamthatha 10 years kodwa uNkulunkulu enze rapid results yezwakala bazalwane izinto bekufanele zidonsile kuze zenzeke kodwa kuvese kwenzeke rapid results translating long term goals into quick results suddenlies of God ubaba hlale ekhuluma ngawo suddenlies of God niyangizwa abazalwane ngiyakudabukela ke wena uthi kade kwakhulunywa ngama suddenlies of God means God can intervene in an unexpected and sudden ways bringing about change or breakthrough when it's least expected niyangizwa bazalwane enza uNkulunkulu ngendlela ezokwenza bonke abantu badideke ukuthi kwenzeke kanjani kuyezwakala bazalwane ngoba uThixo uyakwazi ukushintsha isiqalekiso sibe isibusiso glory to Jesus iminyaka enkulungwane kuye ilingana nosuku olodwa usuku olodwa lulingana neminyaka ezinkulungwane lamanetha bebewawasha engenalutho amanetha manje agashulwa ubuningi bani benhlanzi niyangizwa bazalwane khona la komakhelwane akade behlekisa ngawe uthi umuphuma uye enkonzweni balunguze ngamafastela ukuthi kumsiza ngani lokukholwa kwakhe impilo yakhe ayishintshi singcono nanathi esingaye ngisho enkonzweni hey bazobona suddenlies of God in Jesus name wow hallelujah angithi wake washo kuPhilip kuJohn chapter 6 kuverse 6 yezwakala bazalwane nansi inkinga abantu bayabona abafundi balambile akukho ukudla azikho nezitolo yezwakala bazalwane uJesu kodwa wastretcha ifaith kaPhilip ngoba already uJesu wayekwazi azokwenza niyangizwa bazalwane
wena ungacabanga ukuthi uma kuthiwa bapheni nini ukudla kushiwo ngoba kushiwo kuye uNkulunkulu usho kuye ekuwe Nkosi yami ngiyezwakala bazalwane John chapter 6 verse 6 wayekwazi azokwenza izinkwa bazalwane zomfanyana ama rolls akwazi ukwanda no fish abambalwa kwafidwa isiquku sabantu abesilisa bebodwa babe u5000 kusho ukuthi labantu kungenzeka ukuthi babelinganiselwa ko20 25000 kodwa ngesikhaftini somfana bahlaliseni ngezigaba kuyezwakala bazalwane ngoba uNkulunkulu wethu uyakwazi azokwenza uyangazi umyeni wami alikho izwi angiqedi ukuthandaza ngingamentionanga uJeremiah 32 verse 27 angisiye na uJehova wenyama yonke ngabe kukhona na okumehlulayo uThixo kuyezwakala bazalwane ngiphila ngalo glory to Jesus Satan sebeka imgoqo angisiye na uJehova wenyama yonke is there anything too hard for God glory to Jesus Luke 1 verse 37 kuNkulunkulu akukho okungenzeke ngegama lika Jesu wow hallelujah on my birthday glory to Jesus kuThixo akukho okungenzeke ngegama lika Jesu wow hallelujah sizothandaza Isaiah 55 verse 11 His word will never come back to him void yezwakala bazalwane uma nje elidedela likhona into ayishilo elizobuya nayo niyangizwa kufana nomuntu ethi kwinja yakhe sa keshem ngiyezwakala bazalwane igquma ihlala ithonto ngiyezwakala bazalwane ibuye nayo lento ebeyithunyelwe wow hallelujah ngikhuluma phezulu kwempilo yakho ngegama lika Jesu wow hallelujah izwi lika Thixo kwisimo sakho kwisituation yasekhaya kwisimo sasemsebenzini kuma finances akho izwi lika Thixo alinakubuyela kuye lingawenzanga umsebenzi alithumele wona empilweni yakho ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu wow hallelujah uThixo udinga abantu abazomkholwa niyangizwa bazalwane bambambe emlonyeni ukuthi ushilo Thixo sengibambelele kukho lokukhulumile glory to Jesus noma kungathini kodwa ushilo sekwenzekile ngegama lika Jesu oh hallelujah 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 inkinga yakho uyathula awukhulumi nezimo woo Jesus uyazi umyeni noma sesithandaza siphambana lapha ekamerweni ngiyezwakala bazalwane baba siyabonga our destiny helpers they locate us now in Jesus mighty name they shall not delay glory to Jesus oh hallelujah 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 Jesus the devil is a liar niyangizwa bazalwane
ngisho kuwe njengoba ethi forget awachithwe lamanzi inkukhu indizile he's a liar. Yezwakala ikhona lento uNkulunkulu ayishile empilweni yakho wathi uzoyenza ngegama lika Jesu. Start celebrating ngoba seyenzekile ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Oh hallelujah. Ngicela ukhulume nawe. 2025 is my year. Ngegama lika Jesu ungabheka ukuthi kwenzakalani eSouth Africa, kwenzakalani kwezomnotho. UThixo akalawulwa isimo somnotho. Kuyezwakala bazalwane ngoba umhlaba wonke ungowakhe. Izwe nabakhileyo kulo wawusekela phezu kwentaba, wawumisa phezu kwemifula. Ngegama lika Jesu 2025 ngicela umbambe kanje lo 2025. Hey my God. Hallelujah. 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 Hey bazalwane nivese ningicabangise kwaXhosa. Hallelujah. 2025 mkonkoshele ukuthi isimo sithini. Kwenzekile. Mbonga uJehova. Phefumulo wami. Wow, hallelujah. Konke kukimi makulibonke igama lakhe. Glory to Jesus. UThixo akahambi ngomgwaqo wegundane. Ungacabanga ukuthi uzoqhamuka lapha ya. Avese aqhamuke lapha ya. Oh hallelujah. Ngoba uThixo ongenelelayo ungumafohla. Glory to Jesus. Fohla Jehova. Fohla empilweni yomntwana wakho. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Say something right now in the name of Jesus. Zashintsha izinto 2025 njengoba ukhulumile Jehova sekwenzekile. 2025 is my year. 2025 unyaka wa demonstration of your power. Ngendlela engakazi bonakale. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Siyakhansela every plan of the devil phezu kwempilo yakho. Icebo lika Jehova ilona lizophumelela. Ngegama lika Jesu akuphose ejule. Phosa, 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 phosa in the name of Jesus. Ngicela ubaba eze ngaphambili. Kukhona laba bakholwa kanye nami. Wow, hallelujah. Akubufakazi obuzoqhuma. Glory to Jesus. Akuzinto enkulu ezizokwenzeka. Bazomazi uNkulunkulu wakho. Bazombona ngamehlo. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngenelela Jehova. Wow, hallelujah. Angizwa bazalwane. Ingabe siyaqala celebrate. Wow, hallelujah. Abakele mimoya. Glory to Jesus. Sekwenzekile. Wow, hallelujah. Sizohlala ezindlini esingazakhanga. Favor of God is upon us. Favor that attracts wealth and repel poverty. In the name of Jesus. Shayela uJesu kakhulu izandla. Oh hallelujah. Dumisa. Bonke. Bonke.
Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for your word, Lord Jesus. Thank you for a prophetic word. So powerful, so inspiring. Hallelujah. Yes, Lord. Our lives are transformed by your word. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We bless your name, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngenxa yezwi lakho Jehova, noma sesidoba ubusuku bonke, kodwa I'm changing my statement. Sokukhuluma icondition. Nevertheless, at your word. Thank you for that nevertheless. Ngobushintsha statement esikhuluma icondition to a statement se faith ukuma nokwenza izwi likaNkulunkulu. Glory to Jesus. Hallelujah. Akube lona lo uthi a word olukhulumayo ngizoma kulo ngizolenza lona. Hallelujah. Ngizolinda ngalo. Into zami ngizozilinda ngokusho. Ngizoma phezulu ngokusho. Noma ngisimo singangivukela, but I'm standing with uthe nevertheless at your word. Hallelujah. Ngicela in experience ne professionalism yokuthi I'm a fisherman by profession, but I'm taking your word right now. Hallelujah. Abantu abazowina ngo-2025 abazobamba ukusho kwakhe. Hallelujah. Ngoba uyakwazi azokwenza. Sometimes uNkulunkulu kavume ube kwi-condition edayo, i-condition e-hopeless, i-condition e-discouraging, i-condition ekwenza ngathi unyonyobelwa nayi-depression. Kanti he's testing your faith, and most of the time you're all by yourself. But you must thank God that when your breakthrough comes, uNkulunkulu is going to do it in public. There will be many witnesses. Esikhathi umethemba ukhala kuye, phela umethembe wenza privately. Wenza ngathi akusekho umuntu who is supporting you. It's you and your Jehovah. But uzokwenza sure umoya wayipass a test of faith. When that faith is rewarded, he will make sure ukuthi wendlala itafula ebusweni bakho phambi kwezitha naphambi kwabaningi. It will be public when he is rewarding you, when he is rewarding your faith. Ake sishaye izandla ngale message yanamhlanje. Thank you, Jesus. La la bo shanda la bo siki spirit. Thank you, Jesus. We bless your name, Lord. Thank you, Jesus. Ungaphinda uvule umlomo and wenze ivow and dedicate yourself to the message of today. And make sure that the Holy Spirit is there for you. Ukuthi ungabe into oyivuma namhlanje noyikholwa namhlanje, after some days you forget about it. No, it's your stand. Hallelujah. It's your vow. It's your commitment. Hallelujah. Already you see, even though a bamboo, but you see it in the spirit. You see it in the imagination. You see it even if your eyes of the flesh are not seeing it, but you see it. And it's there. Because faith is the substance of things we are hoping for, we expect, and the evidence of things that are not seen. Hallelujah. You may not see it now. Hallelujah. The fact that you have faith for it. Hallelujah. You have a substance for it. It must be like, hallelujah. Sometimes about is it going well with you? I mean, what's wrong with you? Why are you thanking God in advance? Why are you thanking God without seeing, hallelujah, what you're thanking him for? You don't walk by sight, you walk by faith. And there's a blessing. Hallelujah. Thomas, before call,
ngiyakutshela ke namhlanje babusisiwe abakholwa bengaboni abantu abazothi nevertheless at your word irrespective of i-condition esidlule kuyo sesidoba ubusuku bonke we have been toiling for the whole night onke ama-expectees ebesinawo glory to Jesus have failed but you have spoken wena wakhuluma nolwandle wakhuluma namanzi wathi waveza usobezane lweyinhlanzi hallelujah we are taking our word we putting our experiences aside glory to Jesus can you say something if it means to praise him glorify him thank him for your breakthrough hallelujah for the suddenlies of God glory to Jesus hallelujah I want to believe ukuthi njengoba udlula kuma-labor pain it's a sign that what you have been waiting for expecting as a pregnant woman now the days are numbered hallelujah about to see that pain will change into a gladness of heart glory to Jesus ukutshala sometimes utshala ngenyembezi but ukuvuna kwakhona uvuna ngentokozo you can even begin to glorify God and be thankful and be joyous while you are still going through some labor pains glory to Jesus udela usathane uzama utshala idoubt empilweni yakho I'm not going to doubt anything ekhulumile nje sengenza sengakholwa sekwenzekile glory to Jesus senginakho I'm pregnant I'm fertilized ngembewu yezwi likaNkulunkulu how can you say something before sivale bazalwane can you say something before the Lord and so, may you say Father I thank you for the word hallelujah I thank you for the seed of the word my life is never the same again maybe ukhuluma kanje because hallelujah uqinisa mina because lento bengilindile now the time the days the hours are numbered ukuthi yenzeke glory to Jesus abanye bese befuna ukukhwitha asibona bokuhlehlele emuva ngoba bahlehlele ebhujisweni Nkosi yami quitters never win and winners never quit hallelujah you are a winner you are not a quitter glory to Jesus izinto zakho zokufica usendaweni yokulinda hallelujah lithi izwi laNkulunkulu lemkhumbi ekade empty glory to Jesus yagcwala yazafuna ukusinka hallelujah ngenxa yabantu abenza izwi launching into the deep glory to Jesus hlukana nokubashalo mzalwane into zakho mazibe sekujuleni jula noNkulunkulu wakho jula no glory jula kumoya hallelujah kunezinto engekuyithole osebeni etholala ekujuleni jula mzalwane glory to Jesus jula even in meditation jula nasecabangweni jula nasekumdumise umdumise ujulile engathi uyambona ongabonwayo glory to Jesus akwelona Lord Father I thank you I bless you for the word be it unto me hallelujah as your word says egameni kaJesu Kristu makwenzeke kimi njengokusho kwezwi mangenze njengokusho kwezwi nevertheless at your word we are going to launch into the deep we are going to do as we have said say cancel experience a negative ukuthi sidoba usuku bonke kade silindile siyayicancela now we are ready for the suddenlies of God what could take one hallelujah hours and days ugcwalisa umkhumbi has happened all of a sudden has happened hallelujah ngokukhulu ukusheshsha egameni kaJesu Kristu uNkulunkulu uzobuyisa iminyaka edlwe isikhonyana iminyaka ekade ulinde ngayo 1000 years is like a day before the Lord egameni kaJesu Kristu Father we thank you we bless your name there's no one like you Father in the name of Jesus we give you praise you're not a man to lie you're a son of man to repent to change your mind about what you have promised egameni kaJesu Kristu waseNazaretha sivuselelekile it has been a revival empilweni zethu egameni kaJesu Kristu siyabona Nkosi yami siyasondela isikhathi inyanga ka9 inyanga ukubeletha izinto zasesizwini that is why ukhuluma kanje ngoba khonto izwayo hallelujah khonto izwayo uzumdumo wezinto ezizayo ezokwenzeka egameni kaJesu Kristu isitsha ukhulume ngaso siyabonga Nkosi uphinde usibusise usigcwalise ngomlilo kamoya ingcwele egameni kaJesu can we put our hands together and give him glory like we mean it